Ungenwe yini? Ungenwe yini Bratex? Uthathe le album le unginikeze yona wayilika. Sokhuluma nami kanjalo manje wena. Bratex uye wathi nginikeze le album ngoba ufuna ukusiza kwaSathane. Hayi ukuthi usabotage iGenesis man. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya kanjani? Unkawathi udlala ingami Bratex wena. Bengicanga ukuthi out grand. Hawu, bengithembile. Suka. Walela nje. Kahlahla uyithola lento engitshela yona ne. Le album le bene security tight. And manje sebafuna imole. Uyazi ukuthi mabangathola ukuthi ngiyakunikeza le link leya. Ngalahleka lo msebenzi. Ngaboshwa futhi. Ingakho nje ufuna ukwehlisa umoya ukumemeza lokho okwenzayo ngoba indoma lezi sinendlebe silalele siyezwa. Brakeps ubongo i-out yami. And le album le usebenze kanzima uyenza. Wena wayenza ukuthi ngimbetray for ini? Hlala phansi. Ungikhawathile bro. Hey. Suka, hlala phansi. Ngizombheka kanjani? Ngizombheka kanjani emehlweni ubongo? Ha? Balala. Ulela. Mama ngicela ukuthi uhlale phansi. Bengifuna ukuconfirm nje wena nokuthula Dlamini. Yebo yimina. Indaba kuna something engiwinile mhlambe phela ukuthi kube nama celebrity la kwami. Ha. Cha. Uke waba nengane yini 22 years ago mhlambe. Ngoba nini? Ma if uthi wena nokuthula Dlamini. Then unengane and thina sizele lokho. Ishmael, it's okay, man. Ish. Ma, ebona lo mfana othi une voice enhle. Ethanda ivoice yakhe. Ingane yakho. Ungifonele. Siyabonga kakhulu for isikhathi sakho.